Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Sikhulu isililo Kubulawe.Ikhansela Kwanongoma. Kunconywe amagalelo kwashonela esikhumulweni sezindiza, kanti ke lihlehlile elosolwa ngokudlwengula umntwana. Lezi ke izindaba ze1KZNTV kanti ke wena uzifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Iqembu le-National Freedom Party kwisifunda iZululand selizwakalise ukukhathazeka ngokuqhubeka ke nokuhlaselwa kwamakhansela ayo. Lokhu kuza ngemumva kokudutshulwa Kubulawe kwelinye lamakhansela aleli iqembu, uNtombenhle Mchunu wasesigcemeni sakaSikhwili Kwanongoma. Ukuhlaselwa kukaMchunu kulandela ke okaNtombenhle Zungu naye obefunwa phansi phezulu nekuze kwaphoqa ukuba ke ahlinzekwe ngabaqaphi. Sikhulu isililo kwi-NFP yeZululand ngokwanda kwezigameko zokuhlaselwa kwamakhansela ayo Kwanongoma. Njengoba ngesonto entathakusa kudutshulwe kwaBulawe.Ikhansela laleli qembu elineminyaka engama-75 uNtombenhle Mchunu esimzini wakhe kwaSishwili Kwanongoma. Usotswebhu we-NFP yeZululand uSiphamandla Ntombela uthi amaphoyisa kufanele enyusa amasokisi ekuboshweni kwabantu abaqotha osopolitiki ngenhlamvu kuleli. Thina sine-concern as-NFP ukuthi njalo kusungulwa amathimba. Khona ithimba leli engisho ukuthi ngilindele lamaphoyisa lokuthiwa abhekelela ufa kosopolitiki. Nawo siyawasola nawo ukuthi indaba yakwaNongoma indaba yaseZululand akekho ongayazi ukuthi kunokubhekana ngesiqu zamehlo phakathi kwalamaqembu asebenzela lo mkhandlu. Siyafisa ukuthi amaphoyisa angagcini ukwenza istatement. Akuboshwa abantu bagwetshwe futhi abantu kuboshwe futhi abantu abarelevant bangafundiseli ukuthi ubani owenza ukuthi, but sifuna thina umuntu oyenze lokhu akaboshwe abolele ejele noma ngeke usize umndeni kwaMchunu, ngeke usize iNFP, ngeke basiza abantu besifazane ngoba sikhuluma ngo-GPV nje iziphatha ukuthi umuntu wesifazane ubulawa kanjani, ababoshwa abantu. uNtombela ube esekhansela nomndeni kwaMchunu ngesimo eswehlele wathi kwabona beyiqembu bashaqekile ngalesi sigameko. Siyakufuna futhi ukuthi sikhalele wona umndeni kwaMchunu, sikhalele nabantu besifazane be-NFP. Nawo mina noma umuntu besifazane kwanina abantu besifazane siyanikhalela ngoba kufanele thina nivikelwa yithina amadoda. Kodwa yithina futhi sikwazi uba siyonibulala. Ngakho sibhlungu nje yabo nje ngendlela engishocked ngayo, ngisaba ngisho ukuphuma. Ngoba asazi ukuthi inhloso yokuthi beze beye mama omdala kangaka thina bazosiyekela ngethina. Kodwa futhi siyafisa ukuthi amaphoyisa nawo umasipala waNongoma ikakhulu umnyango wakho siyakhala ukuthi awuwenza okwenele benosalaga ukuvikela kwamakhansela. Uma ikhansela lizizwe ukuthi atsaphephile sikulindele ukuthi ababavikele. Okubhlungu ukuthi ke kunemali kwamasipala engakho 300,000 yokungcwaba ikhansela. Ngoba umama uMchunu eshonile uzophuma 300,000. Engabe kuthatha 300,000 kuvikelwa ngawo amakhansela. Okhuluma namaphoyisa kulelo Atlanta mathe uthi amaphoyisa ayaphenya ngalesi sigameko. The South African Police Service's National Task Team on Political Killings has mobilized maximum resources to apprehend suspects behind the killing of an NFP councillor. At 1 o'clock on Sunday morning, police responded to a shooting incident at the councillor's place of residence in Nongoma. The 75-year-old councillor was declared dead at the scene, while a minor child that was in the residence survived the incident. The minor is in a critical condition in hospital. A case of murder and attempted murder is under investigation. Anyone with information on this incident are requested to call the Crime Stop hotline number on 08600 10111. Callers are reminded that they may remain anonymous. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni Kwanongoma. Kunconywe igalelo lesifazane oshonele ezweni laphesheya kwezilwandle lapho befundela khona iziqu zobudokotela. Umufi uSinegugu Myeni ufihlwe ngomgqibelo ekhaya lakhe eUtrecht kulandela ukungenelela kohulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal ekutheni kulandwe isidumbu sakhe ePhilippines. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube Ncube uncome kakhulu ke uMyeni ngokulandela iphupho lakhe lokungadikibala uma engasitholi isikhala sokufunda kuleli. Ube isibonelo ke esihle emphakathini ngokwenza izifundo ezingandile. Bekwendaweni yakhe yokugcina umfundi oshonele ezweni laphesheya kwezilwandle ePhilippines uSinegugu Myeni obeneminyaka yama-34 obudala enza iziqu zobudokotela. Ngemumva kokushona kwakhe umama wakhe wanxusa usizo lwezimali lokuthi kulandeke isidumbu sakhe. Uhulumeni kwaZulu-Natal wabe siyangenelela. Amazwi kamama wakhe afundwe kanje emngcwabeni. Iqhawekazi lami nenezana wami, akukho obekungama endleleni yakho uma ufuna ukwenza noma yini.
ubuthandeka, unombono ngempilo oyifunayo. Lokho kukwenze wangasaba nokwehla wenyuka ngezindiza. Uhlale ezweni elinezinselele eziningi, kodwa wabekezela iminyaka eyishumi, 10 years yonke. Uyizamile impilo ntombazane yami, kwanqaba khona. Umama kaMufi ubonge kakhulu ukusala nomzukulu. Ngiyabonga ukungishiya nentombazane enhle efana nawe sithandwa sami. Wathi uyiqamba ngokuthi uLJ ngoba ufuna ukugcineke izinhlamvu zamagama ukuze lingaphili igama lami ngoba uziqhenya ngami. Ngiyakuthembisa ukuthi ngizoyikhulisa njengoba ngikhulise wena ngezwi lwenkosi nothando lomzali. Ngiyakuthanda qhawekazi lami. Ngeke ngikhohlwe ubuhle bakho nokuzithanda kwakho. Lala kahle zinyobulala wami. UNdunankulu uNomusa Dube-Ncube uncome iqhaza likaMyeni kwezemfundo. Siyazi ukuthi abantu abafundele leziqu lapha eNingizimu Afrika abanele bambalwa kabi. Ingakho naye wabona ukuthi akazijube afundele iziqu nangaphezulu kwalokho aphinde afundele okunye aspecialize ukuze athi mayebuya akwazi ukuthi aphinde ayibeke induku ebandla. uDube-Ncube udlulise amazwi okubonga kongqongqoshe abangenelile wathi ukulandwa kwesidumbu phesheya akusiyo into elula. Mukhulu kakhulu bazalwane umsebenzi okusuke ufanele wenziwe uma ngabe kufanele umzimba osuke ungasaphefumuli ubuye uze endaweni yawo. Ngoba kufanele benze isiqiniseko sokuthi lokhu esikushoyo kwi-passport uyena lo esikhuluma ngaye. Ezindabeni za1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngise-Utrecht. Abethukuthele ganunwabo amalungu omphakathi enkantolo emantshi yasemdlovane lapho bekufanele kuvele khona osolwa ngokudlwengula indodakazi yakhe eneminyaka eyisihlanu. Umsolwa obengenele ukhetho lokuchibiyela obeliku-Ward 2 eMatimatolo ngaphansi kamasipala umvoti kutholakale ukuthi ubengaqala ukunukubeza umuntu wesifazane kanti icala lakhe lihlehlele ukuba kuqulwe mhlalulunye kuNcwaba. Atheleke ngobuningi amalungu omphakathi asemvoti phambi kwenkantolo emantshi Mdlovane lapho bekulindeleke kube kuvela umsolwa odlwengula ingane yakhe neminyaka emihlanu. Umeya welomasipala uPhilani Mavundla uthi namanye amadoda kufanele azi ukuba lento ayivumelekile. Sizelana-ke ukuzoxhasa umndeni ukuthi lesi sehlakele namanye amadoda awakwazi ukuthi emvoti thina asifuni kudlwengula ingane, asifuni kudlwengula odadewethu, asifuni kudlwengula omabethu, asifuni kudlwengula amakhosikazi ethu. Ile nto ke besizelelana ukuthi sizosho sitshele umshushisi istate ukuthi uSimanga Bhengu kufanele angayitholi ibail okokuqala lokho. Okwesibili uSimanga Bhengu mangabe begwetshwa agwetshwe udilika jele. Mayikhona into enjalo kubadlwengula. Mayingazi bekhona iqale ngoSimanga. Lokho ke sizokusho akuyena kuSimanga yedwa. Khona nomunye umbhemu akaMthembu wadlwengula umzukulu wami. Naye futhi uzovela kusasa khona la enkantolo yasemdlovane. Esikushoyo ke sithi sifuna umantshi ukuthi asilalele kahle bangathola amabhayili kodwa sifuna kwakhona kusasa bagwetshwe labantu ayikho into abasazobekelwa yona bangagwetshwa. Kanti ugogo walomntwana uthi bahlukumezeke kakhulu njengomndeni. Siwumndeni siphatheke kabi kakhulu. Asidli, asiphuzi, asenze lutho. Siphatheke kabi ngalolu hlobo ngoba uze nande kwingane nje iqinile eyiphaphele kodwa manje unokuthuka namanje usagula ngaphansi nje usalimele ngaphansi. Hlala agcotshwe imithi kadokotela naye engasazweli. Uma ngabe ukuthi umthetho awuyidlala indima yawo. Asazi ukuthi sokwenze njani. Asazi. Uqhube ngokuthi bacela umthetho ukuba udlala indima yawo. Inkantolo ayidlala indima yayo. Benze umthetho. Bamvalele angaphinda aphume ngoba mayiphuma uzoqhubeka nezinye izingane noma ngaseyona le yakhe ayitholayo nje uzoqhubeka nayo.
umthetho nje awudlala indima umgcine la kufanele agcinwe khona. Kanti ilunga lomphakathi uStar Zuma uveza ukuthi abaneme njengamadoda asemvoti. Amasikhuluma nje iqiniso kulesi simo lesi esenzeke la emvoti. Sithunaza kakhulu isithunzi samadoda. Kukodwa nje lokho asineme thina samadoda. Okukhulu kakhulu ke njoba eke washo nomeya ukuthi le ndoda ibekwa sengazuthi ithembekile. Siyasho ke kodwa nezulu ukuthi uyakwazi ukugqoka isikhumba semvu kanti uyimpisi nje. Khona manjalo unobhala weqembu le-EFF uNkululeko Ngubane ukubekwa caca ukuba lolu daba lifanele ukushushiswa ngokuphuthuma futhi bazoqapha nabo ukuqhubeka kwalo kanti uphinde waveza ukuthi bazoqondana naye umsolwa ngalolu daba. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemdlova. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela ke izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Sikhulu isililo Kubulawe.Ikhansela Kwanongoma. Kunconywe amagalelo kwashonela esikhumulweni sezindiza kanti ke lihlehlile elosolwa ngokudlwengula umntwana. Isikole esiphezulu kumnyango wezemfundo kwisifunda iMajuba uNhlanhla Reggie Khuzwayo unxuse izinhlaka zikahulumeni ngokuthi zibhekelela abafundi abaphila ngokukhubazeka ngamathuba emisebenzi uma sebeqedile ibanga le-10 ukuze nabo bengeke bezibone bevaleleka ngaphandle okugcina ke abanye behlala emakhaya. uKhuzwayo usho lokhu ngesikhathi ke qhubeka umhlangano obuhlanganisa izikole ezahlukahlukene eNewcastle obekuhloswe ngawo ukubacija ngemkhakha ke eyahlukahlukene abangayenza ezikhungweni zemfundo ephakeme. Ekhuluma emhlanganweni obuhlanganisa abafundi bamatikletsheni bezikole ezahlukene eNewcastle oyisikhulu esiphezulu sezemfundo eMajuba uqoquzela ukuthi abafundi nalabo abafunda bephila ngokukhubazeka kuzomela babhekelelwe bengagcini sebezibona bevalelwa ngaphandle. Situsa nokuthi ke kulama expo eswenza today kuyaqala eMajuba ukuthi iexpo yethu ize ifake nabantwana bama special schools ngoba abantwana abakuma special schools akhona neyodwa district engeke ngezwe kuthiwa yenza iexpo ibiza nabantwana bama special schools. Sicela ukuthi nikuthathe further ke ngoba abantwana laba bakuma special schools akekho umuntu onendaba nabo. Noma kuvela ama-opportunities akekho umuntu ofuna ukurecruiter le population evela kuma special schools. Ngelila ngasofuna ke nibheke nje ukuthi iyiphi into umasipala ngasenzela yona ukuthi abe khona ama-job opportunities for laba bantwana abavela kuma special schools. Umeya kulo masipala uthi uzoqoqozana nezimboni ezizimele ekutheni ikwazi ukuseka abafundi ikakhulukazi labo asebeyekungwenza zemfundo ephakeme ngonyaka ozayo. Sihlanganiseke futhi sonke osoyimboni abakhona la eNewcastle. Sabatshela ukuthi sifisa bonke kube khona bazokwenza i-commitment abazoyenza ukuthi einganeni ezobe zenze kahle bazokwenzana. Ngiyakhumbula nje ukuthi bakhona sebeshila ukuthi bazonikezela amabhasari full basari omunye ucommittee ukuthi uzonikeza aba5 so nabanye sabanikeza ke leyo homework ukuthi abahambe bawosho ukuthi yini abazoyenza ukuze ingane zethu lezi iqhamuke emakhaya lapho bangakwazi khona ukuzenzela khona nalapho bekwazi khona ukuzenzela khona umuntu bayesebenze kahle ngokuyikhandla kufanele ukuthi aqonyeliswe ngokunjalo kahle uma ekwazi ukuthi aphumelele kahle kunabanye. Omunye wabafundi beyingxanya lomhlangano uthi kuningi akuzozile. Into engizuzile ngokuza lana bekunenkinga ukuthi ngizo-apply kanjani. So la ngiyabona ukuthi basisondezelile ama-colleges nama-universities angakhona ukuthi asisize. Sikwazi kabanzi ukuthi uma-apply kuzodingakalani nani. Because njengefoni mhlawumbe mina ifoni anginayo. Yabo inkinga hambe kuyileyo. So manje sengizokhona ukuthi ngixhumane nalabantu without indaba zamafoni yabo. Mase ukhona into abayidingayo sekuzotholakala ukuthi mhlawumbe ngisendakala kanjani ukuze ngikwazi ukuthi ngigcine ngisizakalile ngi-apply. Lo mcimbi ubuhlanganisa izikhungo zemfundo ephakeme ezahlukene kukhona nenhlangano yaka-IEC okuyiyona yangamele ezokhetho. Kudeboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV
kuChannel 261 ngise-Newcastle. Ubuholi bamasipala umvoti bubungaza inyanga yamadoda uNtulikazi ngokuhambela umphakathi wakule ndawo kwimbizo yabantu besilisa. Lo mcimbi ke obubanjelwe enseleni ubuhlelelwe ukudodisana phakathi kwabantu besilisa lapho ke bekukhulunywa khona ngokuziphatha, ukudlwengulwa kwabantu besifazane kanye nokunye. Imeya lomasipala uPhilani Mavundla uthi amadoda asephenduke izilwane ubese nxusa ke ukuba beshintshe indlela yokuziphatha emphakathini. Umeya wamasipala umvoti kanye nobuholi balomasipala bahlanganyele namadoda kule ndawo ukubungaza inyanga yamadoda kunguNtulikazi. uPhilani Mavundla uthi amadoda asephenduka amabhubesi aqhobozela abantwana babo. Sifuna ukuthatha ipolitics ibeke eceleni, sibheke izinto ezithinta isizwe. Sihlangene lana ukuthi samadoda ke sizobonisana, sixoxe, salulekane ukuthi yini elindeleke kuthina njengamadoda. Sengikusho kwabuningi ukuthi sesiphenduke sayikona, sesiphenduke samabhubesi aqhobozela izingane zawo ngaphandle kwesizathu. Sisazoxoxa ke njengamadoda semvoti ukuthi ukusuka la sikhona sifuna ukuyaphi. Akukho noyedwa umuntu wesifazane othanda izinto esizenza kubona. Sisesibayinike samadoda, sizoxoxa lokho namhlanje ukuze sithole indlela yaphambili njengamadoda semvoti nokuthi masike sathola omunye wethu enza lokhu okungafanele sobe sesenze njani thina njengamadoda. Uqhube ngokuthi kuseyinyanga yabantu besilisa ufisele enye yezingqalabutho yakuleli umntwana okwaphinda ngene ukuba shesha lulame. Sifisela umntwana akaphinda ngene ukuthi alulame njengoba sizwile ukuthi akukuhle usesibhedlela. Siyafisa ukuthi alulame. Sonke siyazi la sivela khona noShenge, unabo Mandeni, unabo Sithebe, unabo Hammerstein, unabo Mangosu to take him khona, uNethala Bank. Ingakho ngoba sasenomntwana uShenge simfisela ukuthi alulame. Sobe kadladle ezindabeni ze1KZNTV ngisenseleni. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuye ezitolo. Nina besiguqa sikandaba esizifulele ngamahlava endanda kusuka phezulu kothukela sikubingelele nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Sikhulu isililo Kubulawe.Ikhansela Kwanongoma. Kunconywe amagalelo kwashonela isikhumulweni sezindiza kanti ke lihlehlile elosolwa ngokudlwengula umntwana. Ake samukele nansi ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli liu 17 rand 68 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u22 rand 74 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 51 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $1,956.77 ounce kuthi uwoyela ungahluziwe ube u$84.99 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Asemi ngomumo amaqembu ebhola likanobhutshuzwayo adlala esigabeni se-DStv Premiership kuleli njengoba sekusele izinsuku ezimbalwa ukuba kuqala isizini ka-2023-2024. Umgadlo wamaZulu FC Augustine Quem kanye ke nomqeqeshi weRoyal AM uJohn Matuka bathi ke imidlalo yePrince Mangosuthu Legacy Cup ebingempela sonto ibaneke ithuba elanele lokuzilungiselela. Umgadlo wamaZulu FC uSuthu uAugustine Quem uthi ke imidlalo yobungana sebebe nayo kulezi insuku ibasize kakhulu ukulungiselela njengoba bezobhekana neRoyal AM emidlalweni wabo wokuqala wesizini ka-2023-2024 mhla zinhlanu kuNcwaba. Ukwem usho kanje ngemuva kokuguqiswa iRoyal AM ngegoli elilodwa eqandeni kumqhudelwano wePrince Mangosuthu Buthelezi Legacy Cup obungempela sonto ondini. Yeah, about the pre-season friendlies. It's like a warm-up game because you see now Royal AM, at least we had 1-1 in the bragging rights. We beat them in the other cup and then now they had victory over us and then we're going to play them next week. So it's like we now know each other's system. And one of the positives for these friendly games that we've been playing is that we've been scoring a lot of goals. You see in the other tournament, I think we scored the most. The only team that scored from open play was Maritzburg. And the other teams was just goalless. So
yeah, we're trying to gel as a team because it's a mix of new players and still the old players. So I think it's a positive remark that. Umqeqeshi weRoyal AM uJohn Maduka uthi ke bazoqinisa amabhawodi kubagadli njengoba bemaningi amathuba abadlale ngawo emidlalweni wabo benosuthu. Yeah, you know, talking about the game today, I think there's so many, both games, the first game that we played against Richards Bay and the Amazulu game, there are so many positives, you know, from our team, but at the same time also there are negatives. I think that's where, you know, we have to improve, especially, you know, the negatives is when we are in that final third, because we do create those opportunities. We must make sure that, you know, we take them, because, you know, if the game is 1-0 and 1-0 is not safe, you make any mistake, you know, you get punished. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni Ondini. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ondlela zimhlophe siyazibeka ke la ezanamhlanje sihlangabeza kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.